khona umntwana esinayo Khozini FM, uMzindlovu. UMziki usho ukuthi uthela engibona wathanda ukuthi ngibe noSimthanda. Saqala khona into esike sayenza ayangaphumeleli. Emva kwesikhathi-ke uSimthanda ngoba ubesevese sengazi, wayeseyangibiza-ke sengibizela ukuthi ake ngizoba umamezala wakhe. Mfazi womfana, ngifika kanjalo, ngifikiswa uMziki Ndlovu uzongibeka kuSimthanda. Ngafike-ke kuSimthanda ngahlala-ke nanethezeka. Kuze kube yimanje-ke mazethi-ke angisazohlala futhi noSimthanda. Siyanithanda ninonke lapha. Nani futhi siyanithanda. Tando. Batshele gogo basubscribe, asinaso isikhathi eside nabo namhlanje. Umbuzo owuthi nje eyokugcina ngokubuza yona, ngizokubuza wena emveni ukuba sebe-subscribe-ile. Hayibo, kancane basahlezile. Bayahlupha uyabazi. Hayibo, baqedile bonke ukusubscribe. Wenzani? Ufuna zenqamulo ulimi-ke manje. Ngisho lento yokusayini. Uthe yini lokho? Wenzeni? Ngiyanicela bandla, ngicela nenze njalo-ke.